ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe engena njengamanje zithi abasebenzi ehhovisini lekhokhasi ye-ANC eShamthethweni saKwaZulu-Natal eMgungundlovu bakhungathekile kulandela ukungaholi kwenyanga kaJuni. Abasebenzi badinwe kakhulu ukuthi le nkinga ayipheli njengoba kuthiwa i-ANC ibabambele ukuqoka isikhulu ezizophatha izimali zekhokhasi yesishayamathetho. Ukungakhokhelwa kwamaholo kaJuni kukhulunywe ngakho kuthule emaphaseji esishayamathetho kwaqinisekiswa ngokuhamba kwesikhathi ngesikhathi uZenzele Msomi oyimenenja ikhokhasi ye-ANC ethumela izimemo abasebenzi ngalolu daba. UMsomi owake waba unobhala we-ANC esifundazweni Harry Gwala uthe konke sekumume ehhovisini lesifundazwe. Sanibona abasebenzi bekhokhasi, kuyadabukisa ukunazisa ukuthi imiholo yenu awakalungiswa ngenxa yokungakhokhelwa isishayamathetho njengoba sisalindile inhlangano.